Nkosi yethu Jesu. Amen. Ngikelele nje ibandla lonke abadala abancane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane sesafika namhlanje kwilanga lokugcina. Ngale kokungavezela nje isikhathi ngicela siye ku 1 Timothy chapter number 3. Timothy wokuqala chapter number 3. Timothy wokuqala chapter number 3. That's the verse esibuka namhlanje, amavesi amabili, verse 14 or verse 15. Verse 14 or verse 15. Verse 14, Timothy wokuqala chapter number 3. Lokhu ngikulobela khona ngethemba ukuza kuwe masinyane. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Ukwaphinda lamavesi amabili, verse 14 or verse 15. Lokhu ngikulobela khona ngethemba ukuza kuwe masinyane. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Namhlanje ngibona ukuthi kuyinto enhle kakhulu njengoba besihlangene njengebandla likaNkulunkulu, noma njengoba sihlangene namhlanje njengebandla likaNkulunkulu, ukuthi sike sikhulume kancane nje ngalama verses amabili engicabanga ukuthi akhuluma kakhulu ngebandla le-church. Akhuluma kakhulu ngebandla le-church. Now, ubrother Xola izono kade sivala ntambama ebusuku ukhulume ngezigaba ezintathu wonke umzalwane adinga ukuyiqonda, and lezo zigaba uhlukanise ukuthi abeka abantu abathathu. Ngicabanga ukuthi it was a perfect demonstration. Amen. Now, ukhulume ngesigaba esibizwa ngokuthi justification, la khona abazalwane ngokukholwa kuJesu Kristu bembathiswa khona ukulunga kaJesu Kristu. Kwenzeke lento ethi double imputation, izono zethu zonke zibalelwe kuJesu Kristu, bese ukulunga kwethu konke kubalelwe, ukulunga kaJesu Kristu konke kubalelwe kuthina. Ngamanye amazwi kwenzeka uswayi uNkulunkulu aqale ukusibiza ukuthi singabangcwele, hayi ngoba kukhona into esiyenzile, kodwa ngoba sesembathiswe noma sesigqokiswe ukulunga kaNkulunkulu esikuthola ngokukholwa kuJesu Kristu. Now, abazalwane uma bengena kuloko kulunga bangena kwinto ebizwa ngokuthi positional sanctification, la khona uNkulunkulu ebabiza ngama-saints noma ngabangcwele, hayi ngoba kukhona izinto abazenzile, kodwa ngenxa yeposition abanayo kuJesu Kristu, ngenxa yokuthi sebe kuJesu Kristu. That's something amazing. Ukufunda incwadi yabaseKorinte la khona uPaul Paul ezolungisa khona inkinga, ukufeba, ukuhlukana nazo zonke izinto azoyilungisa, kodwa mayibhala kuverse number 1 ubiza abazalwane ngokuthi abangcwele kuKristu Jesu. Ngamanye amazwi uPaul Paul recognize kahle ukuthi bangcwele, why? Ngokweposition yabo kuKristu Jesu. But lokho ubrother Xola uthe kusididela kwinto ebizwa ngokuthi progressive sanctification, la khona umzalwane sekhula ekufaneni noKristu Jesu, ekhula kwizenzo, ekhula ekutheni aconforme kwi-likeness noma kuloku uKristu Jesu ayikona. And lokho kusididela kwistage sokugcina ahlale kakhulu kusona esisilindele ekubizwa ngokuthi i-glorification. La khona ngokuphelele isono sizosuswa kithi, la khona ngokuphelele isono sizosuswa kithi. Now ngiya-assume ukuthi wonke umuntu ola usindisiwe. Ngiya-assume ukuthi wonke umuntu ola usindisiwe. Ngakho uma wonke umuntu esindisiwe wonke umuntu ola ukusiteje esibizwa ngokuthi progressive sanctification, la khona wonke umuntu ekhula ebungcweleni noma ekhula ekwazini uKristu Jesu noma ekhula ekufaneni noKristu Jesu. Now uma uzophumelela ekukhuleni ekufaneni noKristu Jesu, kumele u-understande kahle le stage esibizwa ngokuthi i-progressive sanctification.
Ungasiqondi le stage ngalindele ekutheni uphile ngendlela engamele ukuthi kumele uphile ngayo wena njengomzalwane. Why? Ulahlekelwe ukwazi le stage esibizwa ukuthi i-progressive sanctification. Amen. Now zimbili izinto engithanda ukuziveza ngale stage wonke umuntu okusona, noma umncane, noma osindiswe izolo, noma osindiswe ngonyaka ophilile, noma osindiswe 20 years ago. But wonke umuntu kule stage esibizwa nge-progressive sanctification, la khona usuku nosuku edila khona nesono, la khona engena kwi-war, engena kwimpi. Incwadi yabase-Efesu chapter number 6 ekhuluma ngayo ethi sisempini, we are in a spiritual fight, la silwa khona nesono esingaphakathi kuthina. Now, koqala i-progressive sanctification noma ukukhula ekungcweleni kumsebenzi kaMoya Engcwele enhliziyweni yomzalwane nomzalwane. It is the internal work of the Holy Spirit. Ila khona uMoya Engcwele esebenza ngaphakathi enhliziyweni yomuntu ukushintsha ama-desires omuntu, ukushintsha ama-affections omuntu, ukushintsha izinto umuntu azifunayo, aqala ukufuna izinto ezifunwa uNkulunkulu. Ngakho incwadi yabaseFilipi chapter number 2 verse number 12 and 13 ifezana ukusindiswa kwenu ngokusaba nokuthuthumela ngokuba uNkulunkulu osebenza kini internally in you, ngokuba uNkulunkulu osebenza ngaphakathi kini. Ngabamazi sanctification umsebenzi kaMoya Engcwele esebenza ngaphakathi kuthina ukushintsha inhliziyo zethu, ukushintsha ingqondo zethu, ukushintsha ingaphakathi lethu. But omunye angayibuza ukuthi uma kumsebenzi kaMoya Engcwele esebenza ngaphakathi kuthina, okusho ukuthi mina kumele ngihlale yini ngilinde uMoya Engcwele ashintshe impilo yami, uMoya Engcwele ashintshe ngaphakathi nami? No. But okwesibili umsebenzi womuntu noMoya Engcwele besebenza cooperate ukushintsha kwakho noma ukushintsha kwebehavior yakho noma ukushintsha kwakho njengomzalwane. Now when uza no 100%, uMoya Engcwele uza no 100%, at the same time sibahlanganisa labo 100% benza 100% owodwa. That is sanctification. That is sanctification. Amen. Now uzosebenza kahle cooperate noMoya Engcwele udinga ukusi-understanda kahle le stage, and udinga ukuyi-understanda kahle irole yakho ukuthi uyini umsebenzi wami, yini mina engidinga ukuthi ngiyenze. Umsebenzi wakho akusiko ukuzama ukuyeka izona ezithile noma ukususa izinto ezithile, though sometimes udinga ukwenza lokho, but izwi kaNkulunkulu lasambulela ukuthi umsebenzi womzalwane nomzalwane ku-apply ama-means of grace uMoya Engcwele asinikeze wona. And lowo ma-means of grace, i-means of grace yokuqala, it's a prayer. It's a prayer. Uma uzoba successful in the state esibizwa nge-progressive sanctification, kumele uzinikele ku-prayer, kumele uzinikele ekuthandazeni. Why? Even uJesu Kristu uthi khulekani thina ungasingenisi ekulingweni kodwa usindise kokubi, okusho ukuthi even unqobe isono kuyi-devotion yakho ekuthandazeni. Why? Because you need a grace to overcome isono esiphila ngaphakathi kwenu. And number 2, u-apply izwi kaNkulunkulu John 17:17, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho yiqiniso. Okusho ukuthi as udiga izwi kaNkulunkulu, ukholwa izwi kaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uyangcwelisa, umoya kaNkulunkulu uyakushintsha ngezwi kaNkulunkulu. And number 3, i-obedience. I-obedience uthi uJesu uma nigcina amazwi ami ngiyozibonakalisa-ke ngami amazwi. Uma sigcina amazwi kaNkulunkulu uzinikele ekutheni ufuna ukugcina izwi kaNkulunkulu. And number 4, i-fellowship. I-fellowship. Attenda ibandla. Ukuba iphathi yebandla. Ukuba iphathi yebandla kaNkulunkulu. Ilona point engifuna ukungena kulona. Kwi-progressive sanctification elibizwa ngo-attenda ibandla noma ukuba iphathi yebandla kaNkulunkulu. I think lesikhathi samanje isikhathi se-internet ngakhona kunama-sermons onke, uhlobo lama-sermons ongawathola ku-internet. Kulesikhathi sama-resources nencwadi nako konke. Kulesikhathi sama-conference afana nale conference lesinayo. Kulesikhathi sama-Bible studies nazo zonke izinto ongayicabanga. Ila khona abantu be-ignore le nto ebizwa ngokuthi i-fellowship of the local church. Ila khona abantu belahlele ngaphandle local church. Bathatha incwadi, bathatha ama-Bible study, bathatha our YouTube sermons, bawasondeza eduze, then the local church bayilahlela ngaphandle as if ayinamsebenzi. Mari ngizile uzothi noma zikhona lezi zinto zizinhle, you still need the local church. Amanye amazwi usadinga i-corporate worship ye-local church. Now zimbili izinto engizozisho namhlanje then. Like sit down. Number 1, uzoqala ngokuthi ngikusize ukuthi ubone isizathu sokuthola i-local church. You know, maybe njengakazi besemqondweni wakho
maybe into ongakazi uyicabanga why because akhona ama-conference uyalalela iy'ntshumayelo then awukwazi ucabanga ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba yiphathi ye-local church. Number 2, ukukusiza-ke manje su-understand i-reason yokuba yiphathi ye-local church, ukukusiza-ke manje uthole i-local church, ukukusiza ukuthi uyithola kanjani i-local church. And these things will make those people abayiphathi kumanje i-local church just to celebrate ukuthi ba-obeya izwi kaNkulunkulu ngokwenza njalo. And number 2, uzokwenza labo abayiphathi futhi ye-local church ukuthi bake bayi-evaluate kahle ukuthi iphathi ye-church okuyona ngabe yi-church e-explainwa izwi kaNkulunkulu, ngabe i-local church echazwa izwi kaNkulunkulu. While ngisiza laba ekumele bathole i-local church ukuthi ubona kanjani ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi iyona church ekumele ukuthi uyijoyine ube yiphathi yayo. And number 2, labo-ke bazobe bezi-evaluate ukuthi ngabe ngikwindawo e-right here, ngabe ngikwindawo e-right here. Number 1, find a local church. Thola i-church, thola ibandla. Why? At least ngenxa yama-reasons amathathu. Oqala ngenxa ka-reason yosifundiso sikaJesu uqobo. Ofunda uncwadi kaMateyu chapter number 16 verse number 18 and 19. Nami-ke ngithi kuwe emva kokuthi uJesu Kristu ebabuza ukuthi abantu bathi ngubani, bayasho ukuthi bathi ngumprofethi, basho izinto ey'ningi. Uthi nina-ke nithi ngubani? Emva kokuthi uPetru ephendulile usesho lamazwi kuPetru verse number 18. Nami-ke ngithi kuwe wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayakulahlula. Verse number 19. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu, oyakubopha emhlabeni koba kulotshiwe nasezulwini, nalokho oyakukhulula emhlabeni kuyobe kukhululiwe nasezulwini. uJesu Kristu uthi ngizolakha ibandla lami. And I believe uJesu Kristu mathi uzowakha ibandla lakhe akakhulumi nge-local church, akakhulumi nge-gathering, kodwa ukhuluma ngabo bonke abasindiswayo babe yiphathi yomzimba kaNkulunkulu kaJesu Kristu. Bonke abantu abasindiswayo emhlabeni wonke, amazwi uJesu Kristu ukhuluma nge-universal church. Bonke abantu abasindisiwe emhlabeni wonke, bonke abantu abasindisiwe baba yingxenye yomzimba kaNkulunkulu ngomoya kaNkulunkulu. But mase sibona umpostoli Paul, useqala umpostoli Paul ukudevelopha enye into esingayibonanga kumazwi kaJesu Kristu. Uqala umpostoli Paul uemphasize i-gathering noma inhlangano ye-local church. Umpostoli Paul ubhala incwadi eziwu-13, and kuzo zonke le ncwadi eziwu-13 ezakha maybe 75% we-New Testament, umpostoli Paul ubhalela i-local church. Mathi ubhalela incwadi yabaseKorinte, ubhalela ibandla laseKorinte, gathering yaseKorinte. Mayibhalela ibandla lasebase-Efesu, ubhalela ibandla elise-Asia, Ephesus. Mayibhalela ibandla laseKolose, ubhalela ibandla eliseKolose. Ngamama sibona umpostoli Paul eseqala ukuthatha enye direction ukuthi as much as ibandla kaNkulunkulu universally, but kusane-reason yokuthi sihlangane as the local church. And njengoba lento isehlizweni kaPaul, I believe ukuthi since uPaul bebebhala amazwi kaNkulunkulu ibisenhlizweni kaNkulunkulu. Ngamama, the local church is in the heart of God. It's in the heart of God. Incwadi yamaHebheru chapter number 10 verse number 25. Hebrew chapter number 10 verse number 25. So address le issue ubhalwa amaHebheru. Verse number 25. Singayeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondele. Ningayeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye, kula mabandla ekhona kwasekhona sebe-ignorile noma asebelahlele ngaphandle local church. Then umbhalo wamaHebheru uthi ningayeki, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondele, njengokuba nibona usuku lusondele. Yes, conference are good. I-conference yinhle, ukufunda kuhle, ukulalela ama-sermons kuhle 100%, and advise bonke abazalwane bakwenze lokho. But awakwazi ukuthatha indawo ye-local church, awakwazi ukuyi-substitute, akakwazi ukuyikhahlela ngaphandle, awakwazi ukuyenza ingabi na-reason, ingabi nasizathu.
John Makota Richard Wayne basinikeza izinto eziwu-5 local church ebaluleke ngayo. Izinto eziwu-5 ebaluleke ngayo. Izinto eziwu-5 ezenza sesikwenze konke siphinde sibuyele futhi siyozinza khona ku-local church. Why? Because of these 5 things. Number 1, i-local church yakhelwe ukondla abazalwane ngezwi. Ila khona abazalwane bondliwa khona. Ila khona abazalwane understandwa khona i-diet. Makhulunywe nge-diet ukuthi kuphi ukudla kumele bakudle. Ikuphi isiteje sekumele badlulele kusona. La abazalwane bekhuliswa khona ngezwi kaNkulunkulu. Point number 1. Ila kwi-local church, ila ufitwa khona ngezwi kaNkulunkulu. Ukhule khona kuma-stages ekumele ukhule ukona njengomzalwane. Under the guidance proper. And number 2, ila kuthola khona ukulidwa abantu abakhethwe uNkulunkulu noma aba-appointwe uNkulunkulu ukulidwa kwi-corporate worship. Elithi kaNkulunkulu ku-1 Timothy chapter number 2. Amadoda wakhuleke endaweni zonke ephakamisile izandla engcwele, meaning they must lead i-worship and being appointed by God to do that. And yona kuphela i-worship okwazi ukuyithola appointwe uNkulunkulu noma ehlelwe ngendlela uNkulunkulu ayi-appointe ngayo. So you must get that. And number 3, ila khona uba under i-protection of the overseers nama-elder, uba khona ukuvikeleka kwama-elder akhethwe uNkulunkulu. Asenze kwincwadi yeZenzo chapter number 20. Zenzo chapter number 20. Apostle Paul la kuZenzo chapter number 20 ubizile ama-elder wonke ase-Efesu uzohlala nawo wonke ama-elder asemabandleni ase-Efesu, and ukhuluma lamazwi ku-chapter number 20. Chapter number 20, verse number 28. Verse number 28. Ziqapheleni nina, ukhuluma nama-elder. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke. Anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lawo. Ngamamazwi umoya ongcwele u-appointe amadoda a-faithful ukuthi enzeni, ukuthi aziqaphele wona bese aphinde aqaphele bani? Qaphele umhlambi. Incwadi yabaHebheru chapter number 13. Hebrew chapter number 13, verse number 7. Bakhumbuleni, the word honor, bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini, the elders. Then verse number, niqonde ukuphela kokuhamba, nilingise ukukholwa kwabo. Verse number 17. Lalelani abaniholayo, nibathobele, yindaba kumele nibalalele nibathobele, ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabazokulandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokho ngokujabula bengabubuli, ngokuba lokho akunakunisiza. Benzani? Baqaphela belinda imiphefumulo yenu. Okusho ukuthi ukuze ube under i-protection, kumele ube under i-protection of faithful men appointwe nguNkulunkulu, aqualified noma aqualifywe nguNkulunkulu. Bazalwane, asikwazi ukuba ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Uma izwi likaNkulunkulu lithi sidinga i-protection, kusho ukuthi siyayidinga ekhona ama-conference, siyayidinga zikhona incwadi, siyayidinga ekhona wonke ama-resources ongawacabanga. Uma izwi lithi sidinga i-protection yalabo aba-faithful, kusho ukuthi siyayidinga i-protection yalabo aba-faithful aba-appointwe uNkulunkulu. Number 4. Kwi-local church lasithola khona ithuba lokukhonzana ngezipho. Lasithola khona ithuba lokukhonzana ngezipho in a continuous church. Ncwadi kwaPetro kuqala, chapter number 4, verse number 10. Nikhonzane kube lona lo ngesipho asiphiweyo njengabaphathi abahle bomusa omninginingi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhuluma, makakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza, makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okubuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Ngamamazwi lasithola khona ithuba lokukhonzana.
ila sithola khona ithuba lokuvikeleka, ila sithola khona ithuba lokuthi sibe under i-worship abantu abakhethwe uNkulunkulu aba-appointwe uNkulunkulu, ila sithola khona ithuba lokuthi sondliwe ngama-levels ekumele kusondliwe ngawo. Ngamama sasikwazi ukuyilahlela ngaphandle. Loma reason enough ukuthi sibe ngaphansi kwe-local church. As much as siyi-universal church, as much as sisindisiwe sonke kuJesu Kristu, but kumele sibe under a proper local church. I think those reasons are enough. But point number 2, uthi-ke uthola kanjani ibandla leli? Uthola kanjani ibandla leli? I want to help you uthi nikwenze lokho. And while I'm doing that, I'm challenging wonke umuntu okhona ukuthi evaluate ibandla kulona ngokwezwi kaNkulunkulu. Ngokwezwi kaNkulunkulu. Akukho malana kuba sebandleni. Kodwa kumele ube sebandleni eliphilayo. Kumele ube sebandleni uNkulunkulu aliblessayo. Kumele ube sebandleni uNkulunkulu ali-appointiwe. Ngamabazi ngifisa ukusiza wonke umuntu ukuthi athole lelo bandla. Athole ibandla elingcwelisayo. Ibandla eliphathe ama-means of grace. Ibandla elingcwelisayo umuntu. Because uma lingesiyiphathi ama-means of grace, kusho ukuthi alisile ibandla. Uma lingamngcwelisi umuntu, kusho ukuthi alisile ibandla. Ngamamazi, I want to help you ukuthi uthole ibandla elingcwelisayo. Sibuyele encwadini yethu, 1 Timothy. Chapter number 3. Timothy chapter number 3. Apostle Paul wahamba noTimotheo with that missionary journey yakhe wafika mshiye eEfesu. Mayimshiye eEfesu wayimshiyela ukuthi abe i-representative noma umpostoli uTimothy ame endaweni kampostoli uPaul. Emva kwesikhashana uTimotheo ehlele ebandleni waqala wabhalela umpostoli uPaul. Sengasuka yini manje ebandleni? Apostle Paul uphendula lokho verse number 14. Lokhu ngikulobela khona ngethemba ukuza kuwe masinyane. Amabazi uApostle Paul hlala Timothy. Mina ngethembile ukuthi ngize kuwe masinyane. Anomnikeza izinto eziwu4 eziyiqiniso ngelocal church. Izinto eziwu4 ezichaza ibandla eliphilayo. Verse number 15. Izinto eziwu4 ezichaza ibandla eliphilayo. Siphinde sifunda verse number 15. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla kaNkulunkulu ophilayo insika nesisekelo seqiniso. Zawuthi uyinothile, right? If ungayinothanga asiphinde sifunde futhi uphinde uyinote. Izinto eziwu4 ezichaza ibandla eliphilayo. Verse number 15. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo insika nesisekelo seqiniso. 4 things echaza ibandla eliphilayo. 4 things. Number 1, ibandla liyindlu kaNkulunkulu. The church is the household of God. Yindlu kaNkulunkulu. Akusiyindlu kaMr. Nzimande, akusiyindlu kaMr. Mkhize, yindlu kaNkulunkulu. Yindlu kaNkulunkulu. Ile ndawo uNkulunkulu azakhele yona, ile ndawo uNkulunkulu azakhela yona, ile ndawo uNkulunkulu azigcinela yona, ile ndawo uNkulunkulu awubaba kuyona. Uthatha uPostoli Paul isithombe somuzi uthi yindlu kaNkulunkulu. Ngamamazi uNkulunkulu umakhi walendlu, uNkulunkulu umgcini walendlu, uNkulunkulu yena olida lendlu. Why? Yindlu yakhe. Yindlu yakhe. Izinto eziwu6 uPostoli Paul asho. God is the architect. uNkulunkulu yena oyidwebayo lendlu. Uyena owayidweba emaphakadeni umhlaba nezulu ngakasekelo, uyena owayimisa, uyena owayiplana, uyena owenza yonke iplanning yebandla. Iplanning yebandla ayiqhamuki no-pastor team athi mina nginikwe isetting ekanje. Iplanning yebandla yenziwa uNkulunkulu and uNkulunkulu wayenza emaphakadeni. Ngamanye amazwi, one of the things ekumele uzibuze, ngabe leli bandla engilona liyilento yini uNkulunkulu ayiveze ezwini lakhe? Liyiyona lento uNkulunkulu ayenze emaphakadeni wayimisa. Number 2, he is the builder. Uyena umakhi wayo. Uyena oyakhayo lendlu. Ayakhiwa ama-strategies, ayakhiwa ama-plans athile, yakhiwa uNkulunkulu. Ingumakhi wayo uNkulunkulu. Amen. Ingumakhi wayo uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uma ibandla selibona isidingo sokuthi ngoba abazalwane abasakhuli asifake ama-flashlight sishitshe indlela yomculo, kusho ukuthi lelo bandla akusile ibandla kaNkulunkulu ngoba umakhi walo akusiyo umuntu kodwa umakhi walo ubani? uNkulunkulu.
And he lives there. He lives there. Ila ihlala khona. Ngoba umuzi wakhe ila ihlala khona. Ila uNkulunkulu etholakala khona. Number 4, he provides for it. Umuzi wakhe uyana provider, uyana nikeza izinto. Aqhamuka nama strategies ngoba imali ayisangeni asike senzelo JJ. Awekho JJ ebandleni kaNkulunkulu. Why? Limakhiwayo nguNkulunkulu. Azikho istrategy zokulanda imali. Why? Limakhiwayo nguNkulunkulu. Uyena oprovider uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, once kuno JJ equation elonto uma engekho ama answers, leave the church. Ila khona uNkulunkulu ehlonishwa khona. Why? Umuzi wakhe ila ithotshelwa khona, ila ihlonishwa khona. Ngamanye amazwi, uma kunenhlalo enkulu zabefundisi ebekiwe la phambili, la bethotshelwa khona, kusho ukuthi akusilo ibandla likaNkulunkulu, elikaZonke, elikaMthiyane, kodwa akusilo likaNkulunkulu ophilayo. Because ila uNkulunkulu ehlonishwa khona, ila bonke abantu beze phambi kaNkulunkulu, bezothoba phambi kaNkulunkulu, bezohlonipha uNkulunkulu, bezophakamisa uNkulunkulu, bona bazikhonzi, bayakhonzana ngezinto uNkulunkulu abanikeza zona. He rules them. He rules. Uyanikeza ama instructions. Uyanikeza ama instructions. Kwelinye ibandla kangikulona. Wathi umuntu elder. Abantu bafika late. Lokho waqinisile. Athi ngicabanga ukuthi sibakhokhe isihlalo. Into ofika late sikhokhe isihlalo. Umbuzo oqala, likabani ibandla? Ibandla ushilo uNkulunkulu uthi abafike late sibakhokhe isihlalo. Likabani? Ubani orula khona? uNkulunkulu, he's a ruler. Uyanorula khona. Uma sifuna ukushintshwa ebandleni, siza nezwi likaNkulunkulu. Uma ingekho ezwi likaNkulunkulu, ibandla kumele liyamukele. Why? Ibandla likaNkulunkulu. Uyanorula khona. Uyanorula khona. Then, ibandla yindlu kaNkulunkulu is the household of God. But number 2, the church is a symbol of the living God. Inhlanganyela kaNkulunkulu ophilayo is the assembly of the living God. Inhlanganyela kaNkulunkulu ophilayo. Siphinde sifunde verse number 15 ubona uyayibona ndawo. Kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla likaNkulunkulu ophilayo. Is the assembly of the living God. Inhlanganyela kaNkulunkulu ophilayo. And igama elisetshenzisiwe for i-church igama ecclesia elisho ukuthi inhlanganyela yalabo abakhethiwe. Inhlanganyela yalabo uNkulunkulu abasindisayo. Inhlanganyela yalabo uJesu athi ngizokulakha ibandla lami. Inhlanganyela yalabo uNkulunkulu ababize emaphakatheni omhlaba nezulu ngakasekela. Inhlanganyela yalabo abachazwe ngokuthi bangumzimba kaKristu Jesu. Ngamabasela on the Sunday sizohlangana njengabazalwane, sizohlangana njengalabo uNkulunkulu abasindisayo, njengalabo uJesu Kristu ibandla azakhela lona, njengalabo uJesu Kristu athi bangumzimba wakhe, njengalabo uNkulunkulu azibizela wona umhlaba namazulu ngakasekela. Kumele ichazwe kanjani ifellowship? Asiyenze so investigate izinto ezincane kwincwadi yeZenzo chapter number 2. Kumele ibe yinto kanjani ifellowship? Zenzo chapter number 2. And sekumele sibe careful bazalwane. Sekumele sibe careful even attend the church. Ukattend the church i-fellowship. Akusiko malana nokuza la, uhlale la, maqedwe uhambe uyophuza ikhofi, maqedwe uphuma uhambe. It's a real fellowship. Ila khona leli gama fellowship is to share life. Ngamamazi nabazalwane ohlanganyela nabo, ushare ubomi, ushare ukuphila. Ma ujabulile ujabulela yena, uphoxekile uphoxeka yena, ma unama-struggles kanye nawo. Uma ibandla lingewona umndeni kanjalo, kusho ukuthi ayikho i-fellowship real la. Ngamamazi akukho malana nokuza la sihlale la, silalele isemoni, emva kwalokho senze itiye, emva kwalokho siphume sihambe. Imalana nokuthi we know one another. Imalana nokuthi nazana in a way that you share life. That's chapter number 2 verse demonstratela into ephilayo. Chapter 2 verse 42.
baqinisela njalo ezifundisweni zabapostoli. Nanto oqala identify i-fellowship kumele kube nesifundiso sezwi kaNkulunkulu. Nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, badla ndawonye behlephula isinkwa, nasemkhulekweni bakhuleka ndawonye. Kepha kwaba yilona lowo wehlelwa ngokwesaba kwenziwa abapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Verse number 44. Bonke abakholwayo babe ndawonye behlanganyela izinto zonke. Okay, lento behlanganyela izinto zonke sikhuluma ngama-material benefits na. Ngamamazo babehlanganyela izinto zonke. Verse number 45. Bathengisa ngemfuyo nangempahla, babelana bonke ngayo njengokuswela kwabo. Kwaqala kwaba ne-exchange. Kwangekho ukuthi okwami lo, kwaqala kwabelwana. Why? Babekhombisa ukuthi we share life. Sesiwumndeni, sesiyinto eyodwa, umndeni kaNkulunkulu. Imihla ngemihla baqinisa inhliziyo yabo ethempeleni, behlephula isinkwa ekhaya, bedla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla basindiswayo. Chapter number 4. Verse number 32. Izixuku zabakholwayo sasenhliziyonye, oneness, namphefumulo munye. Akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. Verse number 34. Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma izindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abethengise ngakho. Yilokho esikubiza nge-fellowship, la khona umuntu enaka khona izidingo zabanye. Uma ibandla kumele nokuthi uze ebandleni ushiye imali yakho, uphume ihamba wazothi nalo mali yenzeni, kuza nje ebandleni ushiye imali. Kahle kahle akusaqualify ukuthi ngingabizwa ngebandla, ngathiwa no business partner because ngishare ama-funds. Kodwa ngeke ukwazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu. Number 3. The church is the pillar of truth. Insika yeqiniso. Insika yeqiniso. Yazi ukuthi indlela esi-understanda ngayo insika njengoba sibona lama-poles, si-understand insika ngokuthi mhlambe insika iyona ebambeleni noma iyona eqiniseleyo. But kwakunento ehlukile la Efesu. Insika le ekhulunywa ngayo kwakukhona ithempeli elibizwa ngokuthi ithempeli likaDiana. And ithempeli likaDiana lalinensika ezu-127. And kule amadoda adumile kwenziwa iy'tethu zawo, iy'thombe zawo, bese iy'thombe zawo zithathwe zihlonywe ensikeni. Uma ungena, the first thing ekukhangayo noma ekungayo uma ungena ubona iy'tethu lezi ey'fakiwe ensikeni. Zasakhiwe kahle le nsika zakhiwe ngegolide, izona esasikade ziwubuhle bendlu and zasikade ziphakanyiswele phezulu. Wathi uma ungena ubone yonke into ekade ikhona ngaleso sikhathi, ubuhle bale thempeli noma lesakhiwo lesi. Ngamamazi umpostoli uPaul into ayishoyo akakhulumi ngokuthi imisile insika, imise indlu. Ukhuluma ngokuthi izwi kaNkulunkulu noma iqiniso ibandla liliphakamisela phezulu, in a way yokuthi wonke umuntu uma engena into emkhunga qala yizwi kaNkulunkulu ebandleni. Ngamamazi izwi kaNkulunkulu ligcwalisiwe emaculweni akhona, izwi kaNkulunkulu ligcwalisiwe ekushunyelweni kwezwi kaNkulunkulu ilonele kwesikhathi. Umuntu engena uma ngathiwa aka-comment ukuthi yini ayibonile lela bandla, the first thing ekumele a-comment ngayo ukuthi ngibone iqiniso, angazi ngibone iqiniso njengalapha. Why izwi kaNkulunkulu liphakanyiswa phezu kwazo zonke izinto, lithathwa libekwe phezulu, wonke umuntu alibuke. Lakhona sisemhlabeni lakhona iBhayibheli ligcinezele, ibandla kaNkulunkulu kumele kube ilona lithatha iBhayibheli libeke phezulu, liphakamisele phezulu. Uma ibandla lingakwenzi lokho, akusile ibandla kaNkulunkulu. Uma ibandla lingakwenzi lokho, akusile ibandla kaNkulunkulu. Even imculo ayikho malana ne-entertainment, imculo imala nokucommunicate iqiniso. Kumele masicedwa isong noma sicedwa i-worship singaphumi sithi sijabulelile lela culo, siphume sithi what a message, what a message.
Why? Because even umculo ucommunicate iqiniso, awuvumelani noku-entertain abantu. Why? Because ibandla libamba iqiniso lalibeka kuphi? Phezulu, laba isibuku, bonke abantu balibuka iqiniso kaNkulunkulu. And number 4, the church is the buttress of truth. Isisekelo. Now, sokhulunywa ngento emisile ibandla. Isisekelo, i-foundation, into ibandla lime ngayo. Ila khona iqiniso ligcinwa khona ebandleni. Ila ibandla iqiniso limiswa khona ebandleni. Ngamama zibandla limenge iqiniso. Ibandla lisisekelo seqiniso. Ila khona uthola khona iqiniso lizimpande zebandla. Lizimpande zebandla. Ngamama if uma reflector ngalezi zinto eziwu4, ungasho ukuthi ibandla lakho le. Ungasho ukuthi ibandla lakho. Uma ngesilo uma lingaqualify kulezi zinto eziwu4, akusili ibandla eligculisayo. Akusili ibandla lakhonto uNkulunkulu. Now, kunama reasons abantu abasebenzisayo ukuhlala ebandleni elingafundisi iqiniso. Ama reasons abajustify ngawo. And ngifuna nje ukunika ama reasons ambalwa abantu abajustify ngawo, and ngizama ukusiza kulezo zinto lezo because ibandla ngelibe yi-means of grace uma ungasizakele ngezo zinto lezo. Koqala izinto abantu abazishoyo, omunye uthi I will ignore the bad teaching, eat the meat and split out the bones. Okay, ngisebandleni engashumayela iqiniso kodwa ngizovela ngingamukele nje lokho kuhle bese lokho kubi kube nje kona ngiignore ngishiya ngaphandle. Ngabe yona into ezokucertify leyo? Ngabe yona into ezongcwelisa leyo? Ukuthi wena uphilela nje ukuthi uthatha lokho obona wena kungathi because ibandla izwi kaNkulunkulu kumele lifike noma inhliziyo ingafuni ukulamukela kodwa libhodloze inhliziyo ongene ngaphakathi. Uma wena usuyijudge lokuthi uzothathani uyekeni, ngabe lona ibandla engcwelisayo lelo? Because manje la wena uyada judge. Wena ushoyo ukuthi lokho ngizokuthatha, lokho angizokuthatha, kanti izwi kaNkulunkulu elishunyelwa yibandla kaNkulunkulu kumele libhodloze inhliziyo yakho noma ingavumi lingene ngaphakathi bese liyakuconvince. Not ukuthi wena uchuzayo ukuthi uthatha nika. Another false reason abantu abayisebenza wrong reason. I'll just stay there and be a witness. Ngizohlala nje la ngibe ufakazi ngishumayela. Ibandla lakhelwa ngalo. Suyilahlile upurpose yebandla. Ibandla lakhelwa ukuthi wena ucertify. Ngamama, yes, ibandla is for your certification. Uma ibandla lingashumayela sikaNkulunkulu bese wena ukuthi uzohlala khona ukuthi uwitness. Wathi ngitshela i-witness noma ufakazi ongaphezulu yonke. Ufakazi ongaphezulu yonke into ukuthi wena uthathe impahla zakho, uthathe isikhwama sakho, usipheke bese uyahamba. Bese kubuzakala ukuthi yindaba uhambile bese uthi ngoba nikushumayela izwi likaNkulunkulu. That's a great witness ever. Edlula yonke imizamo ongayicabanga. Why? Because when usufakaze ngokuthi mina ngimele iqiniso, ngashiya yonke indawo la kade ngashunyelwa khona iqiniso. Another false witness. Lethe I have nginama-members omndeni wami ahlala kuleli bandla noma sakhuliswa kuleli bandla, manje angisakwazi ukushiya umndeni wami. Ngawushiya kanjani umndeni wami kuleli bandla? Ngahamba kanjani ngiye kwelinye ibandla ngibe nginomndeni wami ohlala la? Uthi uJesu Kristu ngizena nenkemba. Ngize nenkemba. Ngizohlukanisa wonke ama-relationships, khuluma ngawo wonke ama-relationships. Mhlawumbe sekuyithuba elihle lokuthi kubona ukwazi ukuveza ukuthi mina ngimela izwi kaNkulunkulu. Kubona ukwazi ukuba yi-witness e-right othi ngiphumile. Why? Ngoba mina ngimela izwi kaNkulunkulu. Mhlawumbe it will be their sanctification ukuthi ume ngaphandle bese uthi mina ngimela izwi kaNkulunkulu. Amen. Okay? Omunye uthi ngizoluza into eyiningi. Awuluzi so many things. Shiya leli bandla ngizoluza mhlawumbe unebhizinisi elihlangene nomfundisi noma elihlangene nani. So kushiya leli bandla leli khona izinto ezongilahlekela. You have bad reasons even ukuhlala kulelo bandla lelo. Ngamama usebenzisa ibandla ekumele libe sanctification yokuphila kwakho ukuba igain yama-material things.
Another reason, noma ibandla libhede lifundisa into engekho kodwa uNkulunkulu usanyakaza. Yeah, but God still moves. Yes, ngiyavuma kunezinto wrong, ngiyavuma kunama-doctrines wrong, kodwa uNkulunkulu usanyakaza. Wazinani uNkulunkulu? Wazinani uNkulunkulu? Ngoba leyo nto yokuqala ngithethe ufundiswa ngezwi kaNkulunkulu, awunawo ama-desire agodli, ama-desire kaNkulunkulu. Lawo nje ama-worldly desire, hayi ukuthi ngoba kunento spiritual ngalokho, ingoba vele awugxilisiwe kwezwi kaNkulunkulu, so into ocabanga ngoNkulunkulu vele into engekho biblical. Into engekho biblical. Abanye uzothi uma ngisuka kuleli bandla kuzoba without a spiritual covering. Sithi mangakatholi ibandla ubani uzobe i-spiritual covering kuya spiritual covering. Vele awunaso. Engithi ulidwa i-first teacher, ulidwa umuntu ongatshumayeli sikaNkulunkulu. Vele awunaso, awukakaze vele ube naso. It's not that uma ushiya lelo bandla usuzoba without a spiritual covering. Vele awukho phansi kwe-spiritual covering. Vele awukho phansi kwe-spiritual covering. Abanye uthi ngidlala indima ebalulekile kakhulu ebandleni. Mhlawumbe ngumshumayeli, ngiyashumayela ebandleni. Uzoshiya kanjani ibandla kumshumayeli? Akukho ukushumayela ongaphezu kokuthi uthathe impahla zakho uhambe. Akukho. Uma ubatshela ngeqiniso ongalimeli, kusho ukuthi vele awubashumayeli. Ngoba zimbili izinto ezakha abantu abashumayela izwi kaNkulunkulu. Akusiko ukukhuluma kuphela umela, kodwa ukuma uthi izwi kaNkulunkulu lithi. I used to tell someone esasinama-discussion nawo sesihlukene, then ufika kimi nje siyayikhulumela ngayo into esasikade siyihlukanele. Uthi mina, you know, umehluko phakathi kwami nani ukuthi mina lokho ebesikhuluma izolo ngisakusho namhlanje. Nina lokho ebesikusho nani izolo senikushintshile namhlanje. Kamamazi, the only time la ungazikhona umuntu oshumayela khona izwi kaNkulunkulu ila usumbona khona esethi lokho ebengikushilo izolo angikushintshile namhlanje and ikona ngisakumele namhlanje. Kamamazi, uma kuthi uyashumayela izwi kaNkulunkulu kodwa ukwazi ukumela, kusho ukuthi vele awushumayeli izwi kaNkulunkulu. Kamamazi, ukuthi udlala indima enkulu ebandleni isona sizathu ngempela sokuthi ushiye ibandla. Why? Because wena umshumayeli wezwi kaNkulunkulu ummeli futhi wezwi kaNkulunkulu. Uma ungakwazi ukumela izwi kaNkulunkulu uthi uma ningarepenti ngalokho kusho ukuthi anisimi ibandla kaNkulunkulu. And uma beqhubeka bengarepenti, you pack your bags and go. And you leave them to themselves. Why? Because they don't want to repent. They don't want to repent. The last reason before sithandaza. Alikho ibandla eliseduze kwala ngihlala khona. Alikho ibandla eliseduze kwala ngihlala khona. Ngenze njani? Noma ngathi ubiza ukuthi travel 100 kilometers for the healthy church, do that. This is for eternal life. Lento imali nokuphila okungonaphakade. Noma ngakubiza ukuthi travel for 100 kilometers, noma ngakubiza ukuthi uwaste imali ethile, do that. Why? Because lento imali nokuphila okungonaphakade. Lento imali nokuthi uphile ngobungcwele, lento imali nokuthi uphile ngokuthokozisa uNkulunkulu. If it needs to do that, yenza lokho ngempela. And angikhulumi nge-fellowship la. Ngikhuluma la uzoba under spiritual covering. Ngikhuluma la uzoba under protection yamadoda agodli, yabantu abaphontwe uNkulunkulu. Angikhulumi ngokuthi ngiyavizitha, ngiya endaweni ukuthi. Ngikhuluma ngokuthi uyiphathe local church, ukhula under local church. Friends, wonke umuntu kumele abe under local church. And if uvele under local church, akuzi-evaluate ukuthi ngabe usendaweni right, ngabe uyakhula ku-godliness, ngabe uyakhula emngcweleni, ngabe uyakhula ekumesabeni ukhule kumeni kulelo bani. If not, I would say think again. And all these reasons bafethe sengiwabekile la adinga very careful look ama-situations abazalwana wefana, but udinga i-guidance e-right ukuthi usaproper yini ukuthi ngiqhubeke ngihlale kuleli bandla after lama reasons nalama reasons. I'm not saying if ubone nje into encane then usupheka and go. Udinga i-guidance e-right, nabo abafethu bangagayida as ukuthi usarathi, sayite right. Let us bow as I pray. Babona amandla bonke uNkulunkulu wethu. Siyabonga ukwazi ukuthi sihlangene kanje ngenxa yomsebenzi omkhulu owaqala eCalvary.
uNkulunkulu wethu onamandla onke uhlanganisa abantu bey'nhlanga ezahlukene, abantu bomlilo bahlukene, abantu bama-status ahlukene, abantu bama-likes nama-dislikes ahlukene, ubahlanganisa Nkosi emzimbeni owodwa ongumzimba kaKristu Jesu. Kuyasikhuthaza uNkulunkulu wethu ongcwele lowo, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga futhi uNkulunkulu ukuthi waphinda wenza uNkulunkulu wethu ongcwele local church yakho ukuthi sikwazi ukuhlangana as i-church kwindawo ezahlukene sidumise uNkulunkulu wethu ongcwele igama lakho. Sisizeke uNkulunkulu wethu ongcwele usinike ukuhlakanipha, sisazothatha uNkulunkulu ama-decision right ukujoyina ama-local churches, ukuba yiphathi yama-leaders agodli abekwe uNkulunkulu asingcwelisayo uNkulunkulu wethu onamandla onke. Konke lokho sicela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen.